UNgqongqoshe uPandor uthi iNingizimu Afrika isamile kwelokuthi isixazululo salezi nqushunqushu ngokuthi ixoxiswane. We continue to stress as South Africa that dialogue, mediation and diplomacy is the only path to end the conflict. And we noted yesterday in the explanation of vote that many member states are increasingly joining this view. Uthi osekukubi kakhulu ukuthi lezi nqushunqushu seyinomthelelo ongemuhle nala eNingizimu Afrika. Our country, countries on the continent and many others are affected by this conflict. All of them have sought to assert their independent, non-aligned views on the matter of this war underway. Uthi iNingizimu Afrika ngeke iyalelwe ngamanye amazwe ukuthi ivote kanjani ngalolu daba. We have been clear that we adopt an independent view as to how we vote. We cannot be directed by anyone as to how we should vote on behalf of South Africa. Uthi ke akubekwe phansi ikhali kuxoxiswane. So we call for an end to the war and for the beginning of genuine negotiations. Ngenyanga eyedlule uhulumeni wakulelizwe wachaza kabanzi ukuthi unobudlelwane obuhle neRussia kanye nayo iUkraine yingakho anquma ukuthi engavoti namuntu ngenkathi kuvotwa ngalezi nqushunqushu enhlanganeni yesizwe. iRussia yaqala ukuhlasela eUkraine mhla zingama-20 kuNhlolanja nonyaka kanti manje sekuyophela izinyanga ezimbili lempi iqhubeka. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.